Uyazi ukuthi bengingayimisela ukwenza ama-video amaningi namhlanje, but there is something that I want to share with you quickly, guys. Uyazi ukuthi wayinonke almost abantu abaningi nje, almost every household inomuntu mhlambe othola ama-signs ukuthi umelaphi. Mhlambe uthonga usemanzini, the big five, amabhubesi, like nje those common dreams that are telling you that umelaphi. Do you know why? It's because thina we tell the spirit siyawatshela amathongo. Uma sikhuluma phela sikhuluma namathongo onke akwantu, not awethu kuphela. Sabatshela sesikhululekile, yazi sesikhululekile because we know ukuthi abazali bethu uma ngithi abazali bethu ngikhuluma ngathi ma 70s and 80s, ukuthi ama 80s and early 90s abazali bethu babenicindezela. Wayethi mangabe phakama umuntu omdala ngaphakathi kuma noma kubaba, ubaba amcindezele ngoba esaba ihlazo lokuthi izothiwa umthakathi. Mina ke nje Nkosi yami nginabo ogoga omunye wayishisa wayibulala, committed suicide, omunye wayiphose weni, committed suicide ngoba esaba ukuvela ukuthi uyisangoma ngendlela babehlukunyezwa ngayo ngakhona ekuqaleni. So mina I'm not going to do that ever since ngambuleleka ngathola iqiniso. I will never ever ngibukise ngethongo lami nangedlozi lami, ngeke ngidayise ngalo ngoba ngifuna ukuba accepted kwi community yamanje, ngizenze into esontayo ngibe ngazi ukuthi yahlukumeza yaze yaphoqa ugogo wami ukuthi acommit suicide ngokuyishisa. Washa waze washona ngoba esaba ukuthi avele ngoba idlozi laselimcindezela lifuna ukuthi ayiveze ukuthi uyisangoma. And then mina bese ngizodayisa ngaye namhlanje kumuntu engimfice la emhlabeni, ohamba la emhlabeni, inkolo yaqanjwa umuntu ohamba la emhlabeni ngenyama neval source. But ke anyway, yabo njoba imoya invukela kanje iziveza ngoba siyabatshela sesikhululekile 2025 manje, asisacindezelekile enhlobo. Hebu vukani siyibambe silwe nabelumbi, sifuna izwe lethu back thina. Sifuna inhlonipho njengomuntu umuntu wabantu, sifuna inhlonipho yeAfrican spirituality yonke, ikhemithi yonke, iAfrica iyonkana. Ukuthi angilazi leli linye igama lakhona libukhuni le original name yeAfrica. Sonke siyama Africa, sithi hebu abavuke, awavuka amathongo, ayivuka imoya ngaphakathi kuthina. Umuzi nomuzi awube sangoma sawo manje, awube sangoma sawo umuzi nomuzi. Ingakho kuthiwa izangoma ziyaphela. Ayipheli izangoma ingoba akekho umuntu osezophuma emzini emuntu efuna ukuyohlola. Umuzi nomuzi kuyabuyelwa manje, kubuyelwa back emasisweni, kubuyelwa back umuzi nomuzi. Ithongo lizokhuluma indaba zalowo muzi kumuntu walowo muzi, litshele lo muntu wakulowo muzi ukuthi la ekhaya izinto siyilungisa kanjani. So nje obuhleli lapho nje uthi hayi sasavelelwa izangoma, hayi beni babazokuncane after COVID nisazobona imhlola nini. Ngoba thina siyayitshela umoya, siyakhuluma masiphahla lapha, siyasho, siyaphuma phandle siye eintabeni, siyaphuma sentabeni, siyaphuma semgedeni, siphume siyehlane siyobatshela ukuthi siphila ku 2025 sikhululekile. Ungamdabikela umntanakho uyitshela ukuthi uma ungena kuyena manje uzoyibulala noma uzoba nenkinga ini no shona khona. Futhi sikhona thina la, sekwaba khona no TikTok, ngeke azahlupheke sikhona. Sizomkhulisa nje thina, simkhulisa umntwana akhule, si-interprete lokushoyo wena. Uzofika ukhulume naye angakuzwa nokuthi uthini wena. Afike thina sithi akakhipha inkomo yenkanyisa akanyise, sim-interpretele ukuthi ubuthini ziye khona. Ngifuna ukunixoxela ke mina ukuthi ngisho ingane noma ingane na 5 futhi zonke ingane ezalwa manje ingane ezembetho. Ingakho futhi nezingane ezizalwe I think 10 years ago mostly, if not 15 years ago, most yazo zazalwa ine-autism, zimbethwe ingane, zimbethwe ngci. Abantu abadala bavukile abadlali manje, abadlali. Chama.